Yabona wena othi umngoma umnyaka intoni amademoni ayikho ngene. Sikhona nesigodlo sinokukhuleka ku57. Haleluya. Amen. Ngeke sigodlo nje kadlamini nesigodlo sakasibiye. Uyakhuleka. Awuthi sikhulekile ekhaya. Ukuxosa uNkulunkulu. Haleluya. Njengami ngicela ukuthethe njengami ngikade ngidonsele ukuthola ngo7. Ngicela ukuthethe nomshana mshwana ngo7 abona akusamina manje. Ngicela sisume somfundisi. Umfundisi. Ya umfundisi. Ya. Ubaba uzokuthetha 1 2 3. Sebo 3 abashodayo. Basebenza ikhehle. Khetha ubona sizofaka ikhehle. Haleluya. Nokuba sonke izono Bingelela kakhulu egameni likaJesu waseNazaretha. Ngiyabingelela bazalwane. Baba Sibiya lo sizozalwa kaMkhize. Bese ogo uDlamini mayibonga Nkosi. Sibingelela umthekeli wethu lapha ubaba uBeniko uSibalikhulu mayibonga Nkosi. La ekhaya komzukulu bazalwane ngizodla masi nje. Mayibonga Nkosi. Kwakuthi uDlamini njalo bangishaya izingane angikhulumele noma ngonile. Amen bazalwane. Amen. Sikhuluma ngothando lukaGogo. ugogo ukukhamfatha noma wonini ungonanga kodwa uyakhamfatha. Uceleke ulapha ya esadini wakwaSibiya bazalwane. Usotobe nje uzalwa kaCele ngoVico lenkandla. Mayibonga Nkosi bazalwane. Lana kuba Dlamini ngizothi ubhuti omdala kumsebenzi wesintu. Amen. Udokotela uSibiya lo benilalela ukhozi ngelilanga kusikiya ngengoma noma igagasi. Trust PSP basuke besho lo baba mayibonga Nkosi. uDlamini ke shayizana bamene. Ubaba Dlamini ke ukhale nje ngento eyodwa athi Sibiya ngiyafa iflow. Kodwa inkonzo ayikwazi ukuhlehla. Ngathi bufuthini wathi ngeke Sibiya ngibaqeda abazalwane ngisemanzini. Mayibonga Nkosi bazalwane. Ngathi bhuti bekumele ngiyegoli kodwa ngizohlehlisa. Ngoba imphefumulo yabantu izodinga wena. So noma ungangena nje wabusisa amanzi. So sala singena thina sihlale kona sikhulekela abantu. Mayibonga Nkosi. Ngoba sinalento ukuthi amanzi ewodwa ayaphilisa. Amen. Mayibonga Nkosi bazalwane. Amen. First Genesis uNkulunkulu mayidala izulu nomhlaba. Udala konke. Mayibonga Nkosi. Amen. Udala ihlahla trees. Nguye wayidala. Singabelaphi nje sisebenzisa ihlahla ezadalwa nguye. First Genesis uyasixoxela. Uthi konke kwavela ngaye. Siyakhumbula Genesis ushadisa uAdam noEva. uNkulunkulu sumphile le ndoda. Nayi manje singena umoya wenyoka. Mayibonga Nkosi bazalwane. Awukwazi Nkosi ungipha lo mento usungihlula manje. Sihamba nabantu
uNkulunkulu bamthathise njengomngani wabo. Kanti uNkulunkulu uyahlonishwa bazalwane. Sebeyithathile idlazi babathola ofisha abafunayo bayibongoza. Kulabo fish labo kukhona izinto phakathi engadliwa. Ungahamba emanzini ukuthole konke, kodwa kukhona okufuneka ukuhlunge. Bayibona Nkosi bazalwane. Kukhona okufuneka ukuhlunge ngamanzi. Kunabantu ababoshwe emaphakatheni baboshwa ama-families abo, kodwa ngale nkonzo yanamhlanje ngokufakwa emanzini kuyoqashuka ibona. Ziyophulwa izinto ezaboshwe kuma-families ethu. Kuyobuyisa okudala okwalahleka njengomgqomo ebheshebeshe owaduka nobhasikidi wengane iminyaka, kodwa lithi iBhayibheli kwabuyiswa. Lalela ngizolitshela namhlanje ukuthi uNkulunkulu ukhethe nina kule nkonzo. Bebebaningi bebefisa ukuza. uNkulunkulu ezomhlola vela nethi isizulu. Wathi ngiyabaza bami. Namhlanje nina nathi liyanetha nethi kodwa nongena emanzini. Ngifuna ukunitshela ukuthi ithukuthuku zenu ziyohlanjululwa. Ulinge belikuzama namhlanje nobeniphethe lazalwa nikufumbethe. Ibophe ezaboshwe emndenini ziyoqashuka namhlanje. Oyikhona manje ngeke usafana nakusasa ukuya emanzini. Mina ngifuna itestimony. Mawusubuya emanzini ngitshela wena ku social media kaMkhulu Dlamini ukuthi ngifakwe abafundisi ngaphuphu wani ngathola imali ngenza ukuthi bayibona Nkosi. Lalela uyazi ukuthi ukufika kwakho la uzokhulekela ingane zakhe emuva. I-present yakho izoqaqa emuva. I-present yakho izolapha ogula ekhaya. I-present yakho izovula umsebenzi ongawutholile ekhaya. Ukuba khona kwakho la uzosiza umakhelwane wakho. Ngoba lithi iBhayibheli ithanda umakhelwane njengoba uyithanda wena. Bayibona Nkosi bazalwane. Khumbula uJobe lithi iBhayibheli uJobe wayeselahle konke ithemba. Ngiyala kwi-foundation manje yokwazana noThixo. Nanoma uphila yiphi impilo kodwa usungakhohlwa i-altar yakho ukukhuleka kuThixo. Lithi iBhayibheli uJobe uNkulunkulu wayempusise ngakho konke. Ngakho konke ukuphila ngalesikhathi uJobe ngabe sithi mhlawumbe wathatha lento engenangozi. Ngoba lithi iBhayibheli ayikho into ayingenayo uJobe uNkulunkulu ayempusise ngayo. Phambi isikhathi uJobe into zakhe ziyathathwa. Mase read down iBhayibheli shona phansi. Lithi uNkulunkulu wayithatha isikhashana into zikaJobe. You know why ayithatha? It's because uJobe wayeselahla i-direction yakhe noNkulunkulu. Izinto uJobe ayeyithola wayeyicela uNkulunkulu. Bayibona Nkosi. uJobe lesethathe into zakhe kuzwakala siyagula. Mayigula uJobe uphuma amathumba. Usiyanuka. Uthi umkakhe ngoba nabo amakhosikazi ajikelayo. Uthi umkakhe thuka noNkulunkulu wakho. Ngoba akasenamsebenzi yalutho. Bayibona Nkosi bazalwane. Uzwakala ukuthi uJobe mina ngiyamazi wami umhlengi ukhona. You know why bazalwane uthi uyamazi wakho umhlengi? Umaze eqaleni engakabi nalutho. Emenzele izinto. Ufikela kaDlamini ungenalutho wathatha iwasho zala ekhaya zakusiza. Uthela usubonga usuhlakanipha walatha i-direction walandela abantu abazokukhohlisa. uJobe walahla i-connection noNkulunkulu zathathwa into zakhe. Uthe mayisebuyela kuNkulunkulu zabuyiswa into zakhe. Bayibona Nkosi bazalwane. Izwe lilibona lidumuzela kanje ku-social media. Bakhona abantu abadumisa uSathane bazalwane. Likhona bazalwane. Kunabantu abadumisa uSathane. uSathane ubani na? Kwakuyingilosi ezulwini uNkulunkulu ayethemba kakhulu. Awakuthula usifa. Ayingakwazi uNkulunkulu ukudla ngaphandle kwayo. So uhambe abanje uSifa ukuthi kuyixoki ukwazi ukukhuluma ngalomzalwane akhulume ngalomzalwane uzenza ngcono kuJesu.
iBhayibheli lithi ke waxoshwa, bayixoshwa waphiwa igama kwathi uSathane. Ingakho emhlabeni kunamadimoni, because la sikhona vele sikuyithola kaSathane. That's why kubalulekile ukuthi uma umzalwane ungahlukani nokuthandaza, because the more ungathandazi ama-enemies kaSathane athatha indawo kuwe. Uzokuthiwa umama usiyahleba sengena ama-enemies kaSathane. Kanti uthandaza wena enkonzweni ngapha phakathi kwey'nsuku umama ohlebayo. Uzwa kuthiwa ubaba usiyahlupha amakhosikazi abantu. Uhlaselwe idimoni nje wena likaSathane. Likufika uwiki ungathandazi. Bayibona Nkosi bazalwane. Uzwa kuthiwa ingane ibikholwa njengamanje sibambe inkunzi. No, ihlaselwe just idimoni efuna ukukhulekiswa. Uma uNkulunkulu elibekela abantu abanjengoDlamini phambi kwenu, ulibekela uMoses besikhathi. Mayibonge Nkosi bazalwane. Amen. Nize ningavumi ukudukiswa ngomfundisi wenu. Nize ningadukiswa ukuvuma bazalwane ukuba khona kwenu la ithongo lakhe livumile ukuthi ube la. Idlozi lakho livumile ukuthi ube la. uNkulunkulu udalile ukuthi ube la. Uzothatha into uyayazi into ozoyikhulekela la. Ningadukiswa abantu belizwe. Nabona ku social media bemshaya, no Jesu washawa. Hayi bazalwane. Yashawa lesiphambanweni. Ushawela izono zethu. Ufike nje nokuthi akusindiswe. uJesu ufike nokuthi ukhona uNkulunkulu. Kuzwakala abanye bethayo uyadlala wena. iBhayibheli abantu babemkhanda ngawo abanye abancane abanye emakhulu. Bemxebula bemshaya bethi uzodlala ngathi. But ngithanda amagama ayisikhombisa ngithanda zayilodwa lithi baba bathethelele abakwazi abakwenzayo. Lalela ngifuna ukukutshela ukuthi nawe empilo lakho uzoba uJesu. La uhlala khona unuka kuthiwa uyathakatha. La uhamba khona kuthiwa umfuni umakhwelane ubumthanda. Uthi uma ulela uthakathwe. Lalela futhi ukuxolela. Uthi Nkosi akakwazi akwenzayo. Kunezinye izinto uNkulunkulu afuna ukusibusisa ngazo kanti wena umxolelanga umakhelwane wakho. Sidlule isibusiso. Kunezinto zakho ezihlezi umuntu oyisitha sakho. Okumele mawusuka la uthi mfowethu wangigxoba ngiyaxolisa. Wangigxoba la ngiyaxolisa. Ithi asibathethelela kanjani abasonayo thina. Mayibonge Nkosi bazalwane. Mayibonge Nkosi. Namhlanje ngizomemezela ukuthi into zakho ziyabuyiswa manje. Into zakho uzoyireceive manje. Into zakho namhlanje uzoyireceive. Mayibonge Nkosi. Udokotela sezoqhamuka. Into zakho namhlanje uzoyireceive. Yilokho bengizokusho bazalwane. Naloba ungena lapha emanzini yazi ukuthi uzolanda ibusiso. Amen bazalwane. Yilokho nje uNkulunkulu bethanda ukukhuluma namhlanje la ebandleni. Ngiyangithanda kakhulu. Ngiyafisa nazi ukuthi uNkulunkulu ukhona. Ngiyafisa ningadukiswa abantu ngoDlamini umzimba ukhalimayo. Amen bazalwane. Kukhona abafisa umshado la. Lalela into ezihle ziyalindwa. Kukhona abasemshadweni la abafisa ukuhle kakhulu. Lalela izinto ezihle ziyalindwa. Angazi noma ngiprofethe yini. Angazi noma ngiprofethe yini. Ukhona umama la odabuka endaweni yase Eastern Cape. Lo muntu amakhaya kangaka. Lo muntu amakhaya kangaka. Poshepstein uyale. Bese kuba khona ugogo onenkinga. Wena mama udabuka phi? Ebizana Antsoke.
Bese kuba khona umama onenkinga yomgogodla omhlupha la ngemumva. Ngibona lo mama mayibuya ngelanga uzoqhutshwa ngewheelchair. Lento iyamshaya lemgogodleni, uyashisa umgogodla wakhe, yangena ngonyawo. Mayingena ngonyawo liyashisa ebusuku, uzwa imbuka ingubo. Kuthiwa ngikhulekele nalowo mama. Lo wasebhizane ngibona edayisa, ephiwe ibhizinisi lokudayisa. Wena wasebhizane mama. Ngibona uphotsela ibhizinisi lokudayisa lokusela, angazi mina ekhaya ubani wayidayisa. Angizwa mama. Sicela imnike mic. Ngifuna nibone bazalwane ukuthi uDlamini bebe abantu ababeka abantu nje abama scammer. Wenza ini mama? Baba Sotoba. Uthi lo muntu kimi angifune umuntu oJoseph. Ngathi mama uNcole kwenze njani? Wathi lo baba ngimbone phenduka ingane ekhaya. Bomama nami indoda yakhe ingasenayo imali noma izinto zeyibhedela ungayeki ukuyihlonipha shani izandla. Ungayekwenze njani? Ngoba omama banomkhubo omubi ukuthi indoda mayiyaphelelwa umsebenzi yangabeka isinto phela etafula bese kuphela inhlonipho. Ungazi bahlonishwa imali noma bahlonishwa yena. Uyahleka ubaba lapha ngathi uyayazi lento engikhuluma ngayo. Mhlonishwa uNkulunkulu ukuphucobo wena lokhola abantu lokuba umfundisi noma upastor noma uarchbishop noma yini. Uthi kodwa lo muntu okhuluma yini emadlebeni kunephutho walenza baba. Wasuke wathemba umuntu. Wasuke wenze njani baba? Wathemba umuntu. Ngiyenza ipost ngayifaka lapha ngathi mina lalela. Umuntu uyajika. Kufanele ukwazi lokho ukuthi umuntu wenze njani? Uyajika. Hey, umuntu incwadi engafundeki. Umuntu uyajika. Lalela mhlonishwa. Angivele nje ngikunike lezi ndaba ilale ngakuwe. Bese ubuka ukuthi wenze njani. Uthi lo muntu ongcwele kimi angihambe ngiye endaweni okuthiwa ise-Orange Farm. Uyakuzwa mhlonishwa? Yebo. Kodwa ngifuna into ewumuthi engiyibona ithathwa kule ndawo. Kodwa izofaka endaweni yakho noma endaweni kuyo obhizi ngayo noma osebenzela kuyo noma wenzani kuyo. Wathi uMongcwele kimi wena ufaliwe baba, uyangizwa baba. Wavalwa kwathathwa inhlabathi yabazalwane lapha kukhonza khona abazalwane. Wasuyavalwa ukuthi abazalwane baphume baphele bahambe beyokhonza kwelinye ibandla. Lo muntu oke wakhonza naye shani izandla. Uyasondisa baba. Ni archbishop. Ubani obekade kusondisa before wena ekhaya? Umpongos. Baba Umpongos. Hey. Kulamasonto lawa abaKristu. Izion. Izion. Yazi kunegama lomuntu odumile okuthiwa ngilibize la manje kuba nje. Umuntu yodumile owaziwayo. Into engiphatha kabi manje unesandla kulento yokuvala kwakho kwebandla. Ngoba kanje wayiwa endaweni yaseZimbabwe baba. Wafekwalanda umuthi wasekushawa wena. Uthi uMongcwele sikukhulekise kakhulu baba. Sikucelise futhi ukuthi izinto zakho zivuleke. Ngoba wena ushawe ngabantu abasizile. Wena kunabantu abasizile ade beseduze kwakho. Wabasiza laba bantu. Baphakama namhlanje sebephakeme. Sebebuka phansi wena wabona ukhozi. Lubuka umuntu phansi seluphezulu lona. Bakhohle ukuthi basizwe wena. Ungamculisi umuntu ofundisa ukubhukuda ngoba lo muntu une-experience okubhukuda shani izandla. Hawula baba lapha. Yebo baba kakhulu impela. Ngisize lebandla ebengikulo benginayo imali. Bengumuntu onayo imali ngacishe ngalithatha ngifaka ku-music industry. Umona wavuka lapho ngaphakamisa.
ibandla nobuholi balo manje baze bavuka umona phakathi kwebandla manje angazi mholi yilo ukuthi iqiniso limsula nje lelo isize kakhulu abantu kule ngoma bafisa ukuncane ethi Nkosi ngibele Polise Inkinga linyazwe ngabantu engibathandayo Polise angakutela bonke ephezulu lingulindile Kusise baba kunento engizokunika yona baba kube kukhuleke thatha imic lapha kuwapha ngicela ningiphakamisele izandla zakwa left nomabili lapha zakwa left yana nami Nkosi ungavumi nami
Ukhona unenkinga yamadlebe lapho phakathi kwethu, unenkinga yokungezwa. Usaphila umama, khona into engifuna uyibuze kuye. Azi into ehlupha yini? Manibanga amadoda ngivele ngisebenzisa imithi. Izimithi ishaya iy'ngane. Lo sisi lo yadistroyeka kusasa lakhe. Umama wakhe wayebanga nomuntu wesifazane endaweni yakwaSwayimani. Kuphi ekhaya? Angithi? Bahamba baya kumuntu owashabalala phesheya komfula bafe balanda umuthi. Bathi bashaya umama wakhe wangenzeka. Kanti umama wakhe ukhulelwe. Yabuya le nto yazovala amadlebe ingane ngoba kwakusebenzisa amahlungu akongwane namabutho. Ngizobona ukuthi ngenze njani kuzolunga kwasazana yazi. Zizofeyila ingane esikoleni. Khona efeyilile. So lezi mali. Sama usukhala mama. Masukhala uzoba right. Kuyaphilwa la ekhaya. Wonderful is your name. Wonderful is your name. Oh Lord. Yes, wonderful is your name. Wonderful is your name. Wonderful is your name. Oh, Lengani ndiyafeyila and futhi before. So there's a mic. Still is a failure futhi lo. Kodwa ngoba uNkulunkulu ukhona kuzolunga. Mina ngiyamthemba uNkulunkulu kazamashaya zami. Esibusisi. Wonderful is your name. Wonderful is your name. Wonderful is your name. Oh Lord. Wonderful is your name. Wonderful is your
siyalivuma igama lakho namanje uma sikhona phakathi simo sokuphila asiphinde siphile kusebenza kulungu zayo wathi lo muntu ongcwele singahamba kodwa sifune indawo noma isibongo angazi noma isibongo noma indawo yakwamaphumulo uqobo kwenzakalani baba kwamaphumulo uhlobene noma kwenzakalani sekhabo baba kodwa uthi lo muntu ongcwele kimi angiphakamisa isibongo sakuboka mama wakho kube isona engikucelela ngaso njengomntwana kodwa ongahlanjiwe noma ongahleniwe noma ongathengwanga wathi lo muntu ongcwele uma bezingela lapha emhlabeni ufuna ucele yonke into ofisa bese uyalinde yabona ukuthi ngeke unokwenzeka kodwa kuhamba kodwa kube nokukhuluma kodwa okuthinta indaba yokuthenga kwakho nokulotola kwakho nokuthi unosebenzisa isibongo kodwa sasekhaya uqobo fanele ngabe ungaba umntwana kodwa ongasebenzisa isibongo sasekhaya mama lakho ukuze kulunge into zakho bese kulunge into ethinta imisebenzi kulunge into ethinta noma yini ethinta isikolo uyayizama phela impilo yakho balwa Bayalwa
Amen.